Ngisacela ungigezele izandla kehla. Khandle nokuya ngasethunjini. Nakho. Kodwa-ke mina ngisayolula iy'mpahla lapha ekwashindle. Mongidinga khe uzongitshela. Yini into engakwenzeli yona? Angizwa? Yini into engakwenzeli yona? Angazi ukuthi usho ukuthini. Phendula umbuzo. Akukho ongangenzeli khona. Unesiqinisekiso sona? Nesiqiniseko uyindoda eqothe kudlula wonke amadoda engiwaziyo. Usho ukuthi nje wena uthokozela nje ukuthi ungihlambalaze. Mina angisoze ngakwenza lokho. Yini into kade uyenza izolo? Umbeka amabelo wakho esithweni kwabanye abantwana. Ulinde nokuthi ukhokhelwe ngalokho. Angazi ukuthi ukhuluma ngani. Awuthatha imali wena kwenye indoda. Uyifaka emabeleni wakho. Baba bengishilo ukuthi bengithipha nje ngokomsebenzi. Iphi ini? Imali. Iphi? Isesikhwameni. Yonke lento. Hamba la. Akunamuntu la endlini. Umama usemkhulekweni. Uba usaphumile yena. Mina phuza nawo amaphilisi. Yebo. Sengumcemane manje. Akulula ngaleyo ndlela. Kodwa kade ngiyiphethe kahle nje. Angali. Kodwa usizo salidinga. Ngcono kodwa ngoba ukhona wena uyangisiza. Musa kwamele ubuyele esibhedlela. Sesithi ngingikwazi ukuphindela kule ndawo mina. Kodwa futhi awazoqhubela kwahlongana ukuze kuyovalwa. Kungileke kusho ukuthi ngimele ngiphindele emgaqweni. Awu, kahle akuphephanga emgaqweni. Lethi ngithe ngiphinde lapha ngihamba. Okay. Xolisa. Ngikuthusile. Mina? Awu. Angithusa ubala mina. Ney'nhliziyo into esisethwe. Musa. Akwazi ukulala la futhi. Kwamele ubone ukuthi nawe uphuma kanjani kule nto. Sesithi ngiyacela. Ngizophuza amaphilisi noma uma ngingaphi ufuna ngiwaphuza. Ingabe nje ngingawuze ungiphindisele kule ndawo.